Sanibonani bafowethu. Uyena-ke lo dokotela wenu Alele Mthembu Lucifer. Bafowethu ngicela ukuthi-ke i-background kulo music kodwa-ke ngicabanga ukuthi ngiyezwakala. Bafowethu bengifisa nje ukukhuluma ngomsebenzi. Sike nje sixoxe ngomsebenzi. Sixoxisane ngomsebenzi bafowethu wethongo nasey'ntweni ey'khona bafowethu esigodlweni. Laphana-ke bafowethu esigodlweni la kuphekwa khona abantu laphana uphuma uvuthiwe, uphuma uwumuntu omusha, uphuma uwomunye umuntu lapha esigodlweni bafowethu kaMthembu esikaLucifer. Bayaphekwa abantu bafowethu, kunebhodwe elihle kakhulu lapho ekhaya, kunebhodwe lenhlanhla la khona sisuke siqaqa amafindo, siqaqa izinto ezaboshwa empilweni yakho, siqaqa izinto ezingenzekile kahle empilweni yakho, siqaqa izinto ekusukela ekuqaleni baba usafika emhlabeni uzalwa, ngoba ukuqala kokumosheka kwezinto usuku lokuqala baba ufika emhlabeni, kulandele izinyanga kusuka lapho, ngoba kunamasiko ngokwesintu ekufanele ukuthi mawumuntu ufike emhlabeni, ngabe uyinsizwa ngabe usisi ufike emhlabeni, kodwa kunamasiko ekufanele ukuthi agcinwe. Uma egcinwa lamasiko lawa kuney'ndlela ey'thile ey'hambisana nosiko lakini, ukuthi kini ngabe kaDlamini, ngabe kaMthethwa, ngabe kaMthembu, ngabe imuphi umuzi noma kaDlamini, kunamasiko athile agcinwayo. Njengoba nazi-ke nani bafowethu ukuthi kuney'bongo, kunabantu abanethongo eli-strong ngendlela eyisimanga, kuney'bongo nje ey'balekayo ezaziwayo ukuthi umuntu wakuloya muzi unethongo elinzima ngendlela eyisimanga. Ngaleyo ndlela-ke bafowethu umuntu omnyama uma efika emhlabeni, siyazi-ke nangophenyo olenziwa nophenyo-ke lasemandulo ukuthi obaba omkhulu bebenemfihlo enkulu abayaziyo emayelana ney'nkanyezi, emayelana nelanga, emayelana nenyanga. La ekhaya-ke bafowethu ebathenjini kunezinto ezenziwayo kakhulu ey'xhumene kakhulu nomhlaba ngokwawo, ngoba uma umuntu ngisho unyathela phansi ngonyawo kunomehluko uma ugqoka isicathulo, ngoba kusuke usuxhumana-ke nabantu abangaphansi komhlaba, nabantu esesithi masibafihla sibembele ngaphansi komhlaba, usuke usuthinta iy'mpande uqobo lwazo, uxhumana nazo njengomuntu omnyama. Angifuni ukungena kakhulu kwezinye iy'nhlanga, ngifuna ukugxila kakhulu kumuntu omnyama, ngifuna ukugxila kakhulu kumuntu bafowethu wesintu, ngoba umuntu wesintu umuntu ojule ngendlela eyisimanga, umuntu wesintu umuntu ozalwe enesiphiwo ngokwakhe. Indlela umuntu omnyama athi mayefika ngayo emhlabeni isuke ijule ngempela, ngoba umuntu omnyama umuntu ozalwe waba nenhlanhla, oxhumene ney'nkanyezi, oxhumene nelanga, oxhumene ngisho nenyanga. Ngaleyo ndlela kunezinto ekufanele ukuthi igcinwe, kunezinto ekufanele ukuthi zenziwe kumuntu uma efika emhlabeni. Kunamasiko-ke ehlukehlukene ayaziwa ogogo, ayaziwa obaba, kwakuthi uma eseqeda ukuzalwa umuntu bese kuhanjwe kuyobikwa, kubikelwa amakhehla. Uma kuwukuthi lowo muntu uzalwe nengubo, kuye kufanele ukuthi-ke kube nembuzi ezohlatshwa. Uma ehlatshwa leyo mbuzi leyo kuqhutshwa usiko ngendlela ethile ngokuhlukana ngemndeni, ngoba kusuke kufanele ukuthi leyo ngane leyo kukhungwe umoya ezalwe nawo, ngoba umuntu uma efika emhlabeni embethe kunosiko oluthile kufanele ukuthi lenziwe ngosuku lokuqala nje. Ngiyakubona-ke lokho kunye mhlampe okulandelayo okuye kube umuntu nje ozalekile, wazalwa engambethe engenalutho, kodwa kunamasiko athile nawe kufanele ukuthi enziwe. Akukwazi ukuthi uma kufika umuntu ekhaya kunesihlobo esisha esifikile ekhaya, kunesiphiwo esifikile la ekhaya, kungabikho into eyimpepho eshiswayo, kungabikho into eyenziwayo usiko exhumanisa lowo muntu nesidalwa sala ekhaya, noma ngendlela yokuthi kuyabongwa useze wafika umntwana la ekhaya. Izinto ezifanele ukuthi-ke lezo uma uwumuntu uhlale phezukwazo, uyinaki, uzazi ukuthi khona ziyasebenza. So akwazi-ke ukuthi kusasa uma usuney'nkinga, uma sekunezinto ey'the zavela zangahambisana kahle ney'fiso zakho, bese lokho uqala phansi ukubika emathongweni, usulethi usufike
izinto seyimoshakele kakhulu ngoba okokuqala kusengathi muphuma uhambe uyohlola kubantu abantu bafike bakubuza ukuthi kahle kahle wena ubani ngoba kuhamba kuvuke leyo nto leyo esimeni sezinto zakho kuhamba kube nemibuzo ethile ngoba abantu abadala njengoba nibazi ngisho nakwela namhlanje zikhona izinto ezinjalo ziyenzeka uthola ukuthi umuntu mayethi ushisa impepho emsamo kodwa ithongo alimazi kahle ithongo ithonga sonkathi ma ukuthi yena ushisa impepho izinto zakhe ivele imosheke ukuthi nalowo msebenzi loyo ebethi uzama ukwenza bonga abantu abadala bese kuvele kumosheke kakhulu kunakuqala. So ngaleyo ndlela leyo bafowethu kuningi okumoshakalayo, kuningi okwenzakalayo umuntu kusukela ezalwa kuze kube kufika lelo suku lolo umuntu esezama nayo ukuthi ezamele impilo ngokwakhe engasekho mhlambe ngisho nasesandleni sabazali. Kuye kube likhulu kakhulu ke uma sithola ukuthi umuntu ufika nezinkinga ezifana lezo kanti umama nobaba basekho, ngoba ngifuna nokuthi ngidlule kakhulu kuleso sigaba leso samama nobaba. Umama uyinto ebaluleke kakhulu empilweni yomuntu ngoba uma ufika la emhlabeni ufika uqhumene naye ngendlela thile noma ngisangena kakhulu ezintweni ke bafethu ezenzakalayo uma umuntu ekhulelwe. Sengisho ukuthi uma ufika isidalo sokuqala esinamathela kuwena ilesi sasekhaya komalume. Ngaleyo ndlela ke bafowethu umama uyinto ebaluleke kakhulu emhlabeni. Ubaba bafowethu uyena umuntu othunyiwe uNkulunkulu ukuthi akakulethe la abe igayideni yakho, abe umuntu ke ozokunaka kuzuzu uyofika lapha ekufanele ukuthi ufike khona nawe uzuzu uyimele njengendoda. Ngaleyo ndlela ke igazi eligijima ngaphakathi kwakho, ithongo elinamandla kuwena empilweni yakho. Ningadlala abantu bezizwe. Uma waqale waba nenkinga kumama nobaba ekuyibona abantu uNkulunkulu akunikeza bona, angiboni ukuthi ungakwazi ukuthi uphinde uthande noma uyithole wena usungene kwenye indawo engafanele ngenxa yokuthi ukhohliswa abantu. Umama nobaba ibona abantu labo ekuwukuthi uma uneyinkinga, uma ubhekene neyinkinga, uma ufike emhlabeni kunamasiko ekufanele ukuthi bawenze, uma uba neyinkinga ufanele ukuthi ubuyele kubona laba bantu ubahlalise phansi ubabuze ukuthi ngabe ikuphi owenziwa mangifika naye emhlabeni, izinto zala ekhaya zimi kanjani na. Umlando ke bafowethu uyiphila yakho, umlando bafethu uyinsika yakho, umlando uyifoundation yempilo yakho. Akulula ngendlela eyisimanga, akwenzeki futhi uma ukuthi ufuna ukulungisa izinto zakho kodwa awuzazi ukuthi uyapi, ubani, ukhokho wakho ubani, kusukela lapho ihlo nonyoko ekuzalekeni kwabo, imuphi umndeni ababuya kibo, iziphi ihlobo ekufanele ukuthi uzazi, iziphi izibongo ekufanele ukuthi uzazi uyihloniphe, ngoba kunezibongo abantu namhlanje uthola ukuthi ngisho nesikanini akasazi, ngisho nesikayisa akasazi. Ngaleyo ndlela ke kuba nzima ngendlela eyisimanga ngoba kufanele ukuthi umlando wakho babuwazi usukela kukhokho kanjalo nokuzaleka kababa wakho kuze kuzofika kuwena. Leyo mlando kufanele uwazi ngoba uma unyakazisa into eyimpepho, unyakazisa into ewumsamo, lezo zinto lezo izinto ekufanele ukuthi uzazi, izinto ekufanele ukuthi lezo uyibize. Abantu laba ekufanele ukuthi ubabize, ubazi ngamagama, ubazi ngezibongo zabo. Ukhona ukuthi mawuthinta impepho baba bese beyanyakaza lapha bakhona, benyakaze kodwa nakhona beyabantu abagezekile, beyabantu abahle, banyakaze beyabantu ukuthi noma mhlambe mehamba emhlabeni akahambanga ngendlela ekuyiyona kwakuthinteke amakhambi, noma mayehamba emhlabeni wahamba ngesikhali, noma mayehamba emhlabeni waduka waqhamuka senitshenwa ngomzimba wakhe, kulungile bafowethu. Woza ebathenjini, woza babuzama ukuthola ukusizakala, siyolandela sifike la sifika khona bese sithinta izinto ngendlela esiyoyithinta ngazo, ngoba kufanele ukuthi masifika esigabeni esifana lezo bese sithinta ingelozi kaNkulunkulu, bese sithinta amadoda amakhulu, amadoda athile azovuka ke manje ke besema empilweni yakho enyakazisa izinto empilweni yakho. Ngifuna ke ukungena la bafowethu ekuthenini uma sithinta isimo sento eyinhlanhla kufanele ukuthi sidlule ezimene ezinjalo. Inhlanga zenhlanhla bafowethu ikhona, inhlanga zenhlanhla. Zama ukuthi umuntu uma engifonela
angagijimisa imali phambili, ngoba uma ugijimisa imali phambili nizogcina nidlala abantu, umuntu akuthengisele into, kanti uma ufuna ukulapheka kufanele ukuthi uze esigodlweni sihlale phansi sixoxisane, ngoba izimo zabantu kayifani. Abantu bengahlupheka ngendlela efanayo, kodwa izinto ezibabekela bekhona uthola ukuthi ayifani, ngoba namakhaya esibuya kiwo kawafani. Into yenhlanhla baba ezinhlanga, into yenhlanhla mama ezinhlanga, into yenhlanhla sisinawe bhuti, yenhlanhla ikhona. Ngabe emsebenzini awuhleli kahle, kunomuntu okuphilisa kabuhlungu, ngabe kunezinto ezithintayo kodwa ayithinteki, khona la ihambe bese ishona phansi khona. Zama-ke ukuthi usondele sikwazi ukuthi siluxazulule udaba lakho. Yinto elungisekayo leyo, sihamba sibuyele emuva, kodwa makuthi sihamba siphelelwe umkhondo bese siyama-ke lapho sisebenzele kulokho esinakho, siqhubeke siye phambili, ngoba kubalulekile ukuthi njengoba uNkulunkulu esekulethile emhlabeni, kufanele ukuthi-ke manje sibuyele kuyena bese siyambuza ukuthi lokho okwenzakalayo ngabe kuyintando yakhe na. Esikutholayo-ke ukuthi kusuke kungenjalo baba, kufanele ukuthi wena la umkhona sikwazi ukuthi silungise yakhe impilo iye phambili. Uyothi-ke uma usunamandla bese uyabuyela-ke emuva uyolungisa lezi zinto ey'ningi nethi manihamba neya kubantu bafike banitshene zona. Inselelo-ke esiyitholayo, umuntu umehamba eyohlola uvela abuye ese-traumatized, engasazi nokuthi izinto kufanele ayiqalephi uma ezoyilungisa, ngoba nezinto zanamhlanje seziyabiza. So bafethu, iy'nhlanga zemali khona nazo laphana bafowethu. Uma kukhandwa kusuke kukhandwa into ejulile ehlangene nomoya okuwena. Akekho-ke umuntu ongangiphikisa ukuthi awukho umoya okuyena, ngoba uma usuwedwa ungahlala nje nabangane nikhohlisane ngenikhohlisana ngakho. Uma usuwedwa usulele, kunezinto oyibonayo, kunezinto oyivezelwayo. Elakho ithongo alikuvezeli abangani bakho, alikuvezeli ukuthi uphumaphi, lisuke likhuluma nawe, lisuke likhuluma nezinto ey'qondene nawe. Ngaleyo ndlela-ke kusuke kufanele ukuthi-ke mkhulu usondele ukwazi ukuthi uthole izinto ey'fana nalezo, lapho kusuke kujuliye ngempela ngomuthi, ngoba kuyahanjwa baba, kufanele kuhanjwe amagumbi amane omhlaba kuzama ukuthi kuhlanganiswe into eyinhlanhla ezoqaqa iy'nto zakho, ezoqaqa impilo yakho. Ngabe ufuna ukudlala ikhasino, ngabe kunezinto ey'thintayo ey'hambisana nemali, kodwa engifunayo ukuthi ngikubalule kakhulu, kufanele ukuthi ube umuntu opaquzayo, kufanele ukuthi ube umuntu onyakazayo, kufanele ukuthi ube umuntu ongalali, osebenzayo bafowethu, ovukayo ekuseni enza izinto. Ngifuna ama-movers and shakers. Uma uwukuthi wena unegative, uma uwukuthi awukho positive, ungezi kumina ungisize, ngoba uzolekhu ungizela ney'nyembezi zakho, ulekhu ungikhalela. Ngifuna umuntu ozongikhalela mina uma sengisebenza, sengithi siyavuka manje siye ehlathini, siyavuka manje siyaphi entabeni, siyavuka manje siye emfuleni. Ngifuna ukuthi wenze lokho, ungalekho ungibuza izinto ey'ningi. If unegative ungezi kumina, ngifuna umuntu opositive ofuna ukushintsha impilo yakhe. Ngifuna ama-movers and shakers, ngifuna abantu abafuna ukwenza izinto mina empilweni yabo. Abafowethu engibathanda kakhulu, abayimisele ngokuvusa imizi yakubo, abayimisele ngokunaka umama nobaba, ugogo nomkhulu ekhaya, abantu abafuna ukuvusa umuzi, abantu abafuna ukulungisa umsamo, ngoba ezami izinto mangizenza ngiyixhumanisa kakhulu nethongo. Ngifuna umuntu othi mayenza izinto zakhe ayikhumbule ukuthi ubani egcineni. Uma kuwukuthi ukwezinye izinto wena uthanda ezinye izinto, ngicela ukuthi uhlale lapho ukhona, lento akuyona yakho futhi ungayinaki, ayihlangene nawe, ihlangene nabantu abafuna ukushintsha impilo zabo. Ngaleyo ndlela iy'nhlanhla zemali ikhona abafowethu. Wozi bathe nje ungifonele, musana ugijimisa imali phambili, ngizokutshena iprize ubaleke, ngeke uphinde ubuye uze kumina. Woze esigodlweni sihlale phansi. Uma usufikile esigodlweni usuke ulethwe yithongo, angikwazi-ke ukuthi ngikujikise ngithi hamba. Kufanele ukuthi kube nento engizoyithinta ukwazi ukuthi uthole ukusizakala. Bafowethu, ey'ntweni zabantu abasha, iy'nto zabantu abasha ikhona. Kunabantu-ke abangal-understand lolu limi uma ngithi ey'ntweni zabantu abasha. Kunabantu abazama ukwakha imizi, kunabantu abafuna abalingane. Ngabe ufuna intombi, ngabe ufuna ubhuti, ku-right, woza kimi baba, uzolithola usizo. Ungangibuza izinto ey'ningi, ngoba uma uzoqala ungibuza izinto ey'ningi kade wawubuza izinto ey'ningi, ula ukhona namhlanje ngoba uhlala ubuza. Ungabuzi, woza uzosizakala. Ngifonele ungibuze i-address, ngikutshene i-address. Ngikhona eMkhomazi, ngikhona eMkhomazi. Abanye-ke baye bethi emgababa, kodwa-ke woze eMkhomazi, ngisemgababa eFreecom.
eFreekombi ka-Eleni. Mawufika laphana ka-Eleni uyangifonela noma ubuza umuzi wakaMthembu, bazokutshengisa abantu umuzi wakaMthembu. Abakhona ngaphi Alex ngila eRiver Park, ngifonele ngizokunikeza i-address, it's 145 eRiver Park Drive. Ngifonele ngizokunikeza i-address whether it's WhatsApp or whatever. Ey'ntweni zabantu abasha, ufuna ukwakha umuzi, ufuna ukulungisa umuzi wakho, kunezinto ongayiboni kahle, uyawubona umuzi wakho ukuthi uyaphela, uyawubona umuzi wakho ukuthi awumile kahle, ngifonele silungise udaba lakho, ngifonele lezo zinto yikhona. Angizungena kakhulu kuma detail ngoba kuningi, mangaqala phansi ngibale khona yothi ngishiyo kwakhe. Uma ngikhuluma ngokuthi mina wakho umuzi ufuna izinto zakho yilunge, leyo nto leyo ikhona ebathenjini, leyo nto leyo iyakhiwa, nginayo, uLucifer unayo. Angileke nginanaza, angifuni futhi ukuleke ngikhuluma kakhulu ngalokho. Lokho kukhona kuyenzeka, abantu bayasizakala. Woza umuntu othi unezitha, izitha zikhona. Uma upaquza umfowethu, upaquza usisi, ikhona izitha ziyovuka emsebenzini, ziyovuka lapho uthi uzama khona, zizovuka izitha. Woza baba, izinto ezisitha akufanele ukuthi ileke isondela kuwena, kufanele ikhulume iphelelele, ingasondeli eduze kwakho, ngoba nawe ngifuna ukuthi i-mindset yakho ishintshe. I-mindset yakho ayiyeke ukubheka emuva, ibheke phambili. Emuva baba it's negativity, positive izinto ezinjani eziyaphambili. So ngaleyo ndlela leyo bafowethu, wozani nizolungisa into zenu. Umuntu angawudla umsebenzi wakho, aleke ukukhuluma kabi, aleke kumoshela izinto zakho, uze wakunaka nje ngoba kunezinto nawe egazini lakho ezingahambisani nezinto oyifunayo. Uze wakunaka nje umuntu waze wayofika ngisho nakubantu abakuphethe, abaphathi bakho, wafuna ukuyokhuluma kabi ngawe ngoba kunezinto nawe ongayinakile ezempilo yakho. Ngicela ukuthi ke baba usondele, ngicela ukuthi sisi usondele, angakumosheli umuntu, aleke kumoshela izinto zakhe emsebenzini. Isitha siyasivala, ngabe uthi yena uyadubula, unesibhamu, lowo muntu loyo siyamlungisa. Loyo umuntu ohluphayo emphakathini, umuntu oleke ehlupha, ehambe ehlupha abantu, umuntu ehambe edlwengula ingane, ehambe ehlukumeza abafazi, ehambe entshontshela abafazi, aboshwe, ahamba ejele ngoba yena ijele ulijwayeli kubo. Woza leyo muntu loyo siyakwazi ukuthi simlungisa. Kufanele ukuthi sidlala abantu. Umuntu uma enza izinto zakhe akazenzi kahle, ahambe uma entshontsha yena, ahambe ayontshontshelwa abantu abanemali, angantshontsheli umuntu omnyama. Awukwazi ukuthi umfowethu wena uthi untshontshelwa abantu abamnyama, ubantshontshelelana abantu abamnyama. Hamba untshontshelwa abantu laba othi moyithembile wena ubona ukuthi ungakwazi ukungena kubona. Hamba untshontshelwa bona labo bantu labo aba-right, bezinye izizwe. Angifuni futhi ukungena kakhulu uze ngibize izizwe ngoba nothi sengithe musukuhlupha umuntu oyihluphekene. Lowo muntu loyo siyakwazi ukuthi simlungise. Umuntu ofuna ukwenza izinto zakhe, izinto zemali, anginendaba mina ukuthi imali yakho uyenza kanjani, ngendlela oyenza ngayo imali mfowethu. Woza kumina ngikusize mina ukuthi mawufika laphana wenza izinto zakho kuvuleke, ungavalwa. Yabo mangikhuluma baba ngebhande lemali, mangikhuluma ngebhande lemali, ngikhuluma ngento mina enamafutha ebhubesi, ukuthi la uthi mawungena khona baba kufanele ukuthi kuvuleke. Umuntu ayibuza usudlulile ukuthi lo muntu udlule kanjani lana. Ngikhuluma ngeinsizwa ke mina mayiphuma ziyosebenza, zithi zifuna imali, ziyosebenza insizwa. Into engikhuluma ngayo leyo. Angifuni ke ukungena kakhulu. Abafowethu inamba yami banayo, bazongifonela beze uma befuna usiza. Kusiyinto esingayikhuluma kakhulu leyo komabona ukuthi ngidlule lapho. Bafowethu ngifuna ukukhanyisela osisi abakude, obhuti abakude. Abantu bayakhala, umuntu ekutshena into uyizwa ukuthi hey lento le ifuna ukuthi ilungiswe njengamanje, kodwa mekutshena akufonele ethi useswazini, umuntu akufonele athi uphesheya. Akusiyo ke indlela ethatheka kalula leyo ngoba noma usufikile kunemali ekufanele ukuthi uyishaye phansi ezinkingeni oyibhekene nazo. So abafowethu abayeke ukulinda kuze kube nezinkinga, kuze kubopheke kakhulu ugcina usukhala ngemali. Yenza izinto zakho usaqala uyibona ukuthi ziyamosheka, uzenze ngaleso sikhathi izinto zakho. Ngenkathi uyibona ukuthi seziyaqala lezi zinto lezi ziyamosheka, kwenzeke kube kubili kube kuthathu, usuku uze kimi. Ungezi izinto seyibophile nawe awusakwazi nokuthi ugibele ibhanoyi uze kimi, awusakwazi ukusuka eCape Town uze kumina, awusakwazi ukusuka eMaritzburg uze kumina. Yenza izinto zakho kusenesikhathi. So labo bantu ke bafowethu ngithe
mangihlangana nabantu nabo abangiphethe insizwe engisebenzisana nazo bafethu la ekhaya kunomthandazo kaLucifer. Angifuni ukukhohlisa mina, angizokubiza le ndoda le ebizwa abantu abangazi ukuthi bayifunani, abaze bayoshona egodini umuntu ehlupheka. Isalukazi kudlalwe ngaso, sihambe isonto size sihambe ngodondolo, seyaphathwa afakwe wheelchair. Umuntu omdala uyiswe esontweni yothandaza into engekho ngoba impilo zezingane imile futhi naye waze wayoshona umuntu omdala eleke hanjiswa isonto. Angiyifuni leyo nto leyo, umbhedo leyo nto leyo, into ebhedayo leyo. Engikushoyo mina ukuthi kunomthandazo kaLucifer. Uyangifonela lapho ukhona, ufaka imali, uyifaka kimi, uzonikezwa yimi ama-detail. Ufaka imali kimi ngikwenzela umthandazo. Lo mthandazo ngiwenza ngesikhathi esithile ekufanele ukuthi ngihambe ngemfuleni, ekufanele ukuthi ngihambe ngentabeni, ekufanele ukuthi ngihambe ngendaweni eyaziwa yimi efihlakele. Leyo ndawo leyo ngihambe ngiyokwenzela umthandazo. Wena ungithumela igama lakho, ungithumela ifone number yakho, ifone number osebenza ngayo, wenza ngayo into zakho, ekufanele ukuthi mangena imali zakho ingene kuyona leyo number leyo. Ifoni othi mawufona ukhulume nabantu ngezinto zebusiness, nginikeze leyo phone number, unginikeze iaddress yakho ngoba kufanele ukuthi mangiwenza lo mthandazo ngiyithume le ndoda enkulu uLucifer ifike qathatha kuwena, ifike ikulungisela izinto zakho. Baba, ngizobe sengikutshena mina ungalapho ukhona ukuthi imapha amakhandlela ekufanele ukuthi uwakhanyise, uthandaze ngesikhathi esithile ngoba uma ngiwenza lo mthandazo ngaleso sikhathi kufanele ukuthi le ndoda ngaleso sikhathi mayifika kuwena ikufice ukuthola ukuthi wenza lokhu esithe masivumelana ukuthi uyakufuna kwenzeke. Baba, kunyakaze ngoba uma umuntu ekude kufanele ukuthi izinto zakhe siziqaqe ekwazi ukuthi efike la kithi. Kuba yisikhashana ukuthi wena ma usiphumile leyo mali yakhe ebanjiwe bese izinto zami uyaziletha. Uma kuukuthi izinto zakho seyiqaqekile ngendlela ekufanele ukuthi iqaqeke ngayo, wena bese uyabuza kimi siqhube usike kufanele ukuthi lenziwe kuwena empilweni yakho. Umthandazo ke kaLucifer bafethu ukhona, isethwalo bafethu, into eyisethwalo ikhona. Angixolisi futhi angesabi futhi bafowethu angixolisi ningixolele mawukuthi khona ophatheka kabi kulento engiyikhulumayo. Iphakamo ikhona nginazo, ngiyabaphakamisa abantu. Abafowethu abafuna ukuqina bahambe bayosebenza benze imisebenzi emikhulu, ikhona leyo nto leyo. Abafowethu bamabhizinisi, abanamabhizinisi abafuna ukulungisa amabhizinisi wabo, bafowethu leyo nto leyo ikhona nginayo. Angisabi futhi angixolisi, leyo nto leyo ikhona. uLucifer siyamaphakamisa baba, ahlale empilweni yakho, alungise izinkinga zakho. uLucifer baba siyamaphakamisa, aqaqe izinto emndenini wakho, siyambeka egcekeni lakho baba. Kuhlale yena, ngingahlale enye indoda labantu abahambe benithumelela ngezilwana. Ayenzeki leyo nto leyo. Isethwalo baba sikhona, isethwalo nginaso. Bafowethu isethwalo into ekhona nginaso bafowethu, isethwalo samaSulumane. Into engisuka ngifuna ukuthi ungenzele yona lapho, angifuni futhi ukuleke ngikukhohlisa. Uma userious ufuna imali yangempela, baba siyakwenzela amadoda azokulethela imali, kodwa angifuni ke ukukhohlisa. Kunezethwalo eziyingozi ukuthi mawusithathile baba unyaka nonyaka, angifuni ukukhohlisa, uzoncwaba wena, kuzoshona. So kunezethwalo ezi-right engiyithande kakhulu mina kubantu. Kunesethwalo seSulumane ukuthi wena ngenkathi amaSulumane ehlaba, ngoba amaSulumane anesikhathi esithile onyakeni la khona ahlaba khona imbuzi, umhlaba wonke kuchitheka igazi. Nawe uzohambisana nabo, uzongithengela ingubo emhlophe, ngifuna uthenge ingubo emhlophe yamaSulumane kanye ngonyaka. Le ngubo uzoyigqoka bese uwenza ibhavu elithizeni, kodwa unyaka nonyaka uzohlaba. Isethwalo ke leso samaSulumane. Okuningi ngeke ngize ngixoxe ngoba kunabantu abafike bathathe izinto esizidayisayo lana behambe bedayisela abantu. Kunabantu abantshontsha inamba zethu, beclown ama-numbers wethu, becela imali kubantu. Angiyiceli imali kumuntu, umuntu uyangifonela akhulume nami umuntu uma kuukuthi ufuna ufaka imali kwi-account yami. So lento yokuthi umuntu athi ufaka imali kimi, bafethu khuluma nami, ungaveli ufaka imali, khuluma nami ngikunikeze i-account number mina ufake kwi-account ngokuvumelana nami. So bafowethu isethwalo into ekhona. Kunabanye abafowethu uxolo nje nangiphazamiseke, kunabanye abafowethu abanesifiso kakhulu sokuphonsa esivivaneni.
ngifoneleni enambeni ngoba le movement engiyenzayo eyokuthi ngisize abantu abahluphekile. Ngicela ke usizo kulaba mfowethu abanamaphakethe amade ukuthi abaphonse esivivaneni ngiphume nezinsizwe engiphuma nazo sihambe siyolapha emzini yabantu, siyolapha ugogo, siyolapha umkhulu nogogo ezinto ezingahambi kahle kulowo muzi loyo, silungisa umsamo. Lokho kufanele kuphume kuwa kuzokuphuma kimi, mina ngiyakwenza ngendlela engikwenza ngayo nalabo abangisupportayo. Ngicela ukuthi ke abafowethu beqhubeke njalo bekwenze lokho ngoba bayasizakala abantu, siyalibona ushintsho liyenzeka kakhulu empilweni zabantu. Sicela ukuthi ke niqhubeke njalo nikwenze lokho. Isethwalo bafowethu into ekhona, fika kimi sikhulume, angeke sikhulume yonke into efonini. Uma ufuna into eyisethwala kuyonto esingayikhuluma efonini leyo. Uma ufuna uqina uhambe uyosebenza la ufuna ukuyosebenza khona, ngabe unebhizinisi ngabe unani, akuyonto esingayikhuluma kakhulu leyo ocingweni, asikukhuluma futhi imali kakhulu ocingweni. Ngicela ukuthi mfowethu ungifonele ubuze-ke, angali fona ubuze imibuzo ibuzayo ngoba nama-consultation ngiyawenza uma ufuna uxoxa ngodaba lakho olujulile olasekhaya. Kunezinto ezingahambi kahle, umakoti awumboni kahle, umkhwenyana awumboni kahle, sihlale phansi sixoxisane ngoba okuningi yebo wena kwaziwa yini. Kufanele ukuthi ke sihlale phansi sixoxisane ngento enjalo. Umsebenzi bafethu mningi kakhulu, okunye angeke ngikwazi ukuthi ngikudalule noma ngikubeke njengamanje noma ngikukhumbule njengamanje. Kuye kube kuye umuntu ukuthi uyafika ukuthi kuno double T. So kunabafowethu abaphumayo baye eMozambique, kunabafowethu abaphumayo baye koMalawi, kunabafowethu abaphumayo bashone ngapha phezulu bathi bayothatha izithwalo. Umuntu bese ngaleso sikhathi leso izinto seyimoshakele, useyafika kimi izinto seyimoshakele kakhulu. Umuntu angisazi nami ukuthi ngizothinta aphi manje, sekufanele ukuthi ngimuthathe ngimuse ekhaya ngoba into yakho ke isuke isijule kakhulu. Mfowethu uma uzoza kimi isethwalo sakho sesikwehlulile, musani ukuyothatha izithwalo eMozambique, emazweni angaphandle nezenawo la. Abantu esingabazi nokuthi bakhuluma liphi ulimi labo enisuke nibathathile neza nabo. Lento isihlupha umfazi ke manje, umfazi akasakuthola ukuthula, umfazi usehlale evuka ekhathele ekseni, umfazi nezingane manje sezilalwa yilento leyo ohambile oyilanda le. Musani bafethu ukuthatha izithwalo eziyingozi. Leyo nto leyo uma uza nayo kimi ngiyakwazi ukuthi ngiyilaphe, kodwa kusuke sekuyiprocess. Suka izinto usaqala uyibone ukuthi ziyamosheka kuze kimi uzokwazi ukuthi usizakala. Kodwa esimene esinjalo asikwazi ukuthi sikwenze la lokho, kufanele ukuthi sikuthathe sikuyise ekhaya, ukwazi ukuthi uthole zonke lezi zinto lezi ezifanele, sikwazi ukuthi sithole imfulo efanele, sazi ukuthi uzokwazi ukuthi uthinteke kuyona ngoba ezimene njalo kufanele sesithole into eyamandla ke manje sesikufaka olwandle ngoba into yakho baba isuke isiyisivunguvungu kakhulu. Ukuphendukela isithwalo baba kusuke sekunokufa lapho phakathi, hayi okwakho kuphela, okomuzi ngoba kunezingane kunabafazi kunayo yonke into egcekeni. So bafowethu ngicela ukuthi ke abafowethu basondele, zikhona izinto eziphakamisa abantu ezingenabo ubungozi. Sifaka inhlanga emzimbeni wakho uhambe uyokwenza izinto zakho. Zikhona izethwalo ezifuna ukuthi inkuku emhlophe, ngeke ngitshela ukuthi ungahlulwa inkuku emhlophe ngoba sisuke sazi ukuthi lento esikunika yona izokusebenzela. Ngeke ungitshela ukuthi ungahlulwa imbuzi eyodwa ngonyaka ngoba siyazi ukuthi lento isuke ikufakela imali. Musu ukuthatha imali oyazi ukuthi esithwalo, musu ukuthatha imali oyazi ukuthi ethongo, uhambe ugijimisa abafazi, uhambe ugijimise izinto zomhlaba. Thatha imali yethongo uyolungisa ekhaya kuqala, usuyabuya kuzala emadolobheni uzokwenza izinto zakho kodwa ulungisile ekhaya. Into ethongo ifuna uhloniphe, lazi ikhaya yilokho kuphela esikushoyo. Usungaphuma kuyophila impilo oyiphilayo, asingene lapho kwakho lokho noNkulunkulu wakho. So izinto bafowethu ezinjalo ikhona. Ngeke ungitshene ukuthi wena uzohlulwa ukuhlaba isikaphu, uzohlulwa ukuhlaba inkomo kanye ngonyaka, imali uyenza, ayikho into enjalo. Nakani izinto zazi ukuthi into oyithathile enyangeni yini. Ungathi mawuphuza utshwala uphuze kuze weqise nezinsuku esakutshena zona ukuthi ngosuku olithile uma kuphela inyanga igcwele, wena hamba uyokwenza usiko olu1 no2. Usulele manje wena emahotela nabafazi, ugungwe abafazi ngapha nangapha. Cha, asali mawukuthi lokho kuyakujabulisa kwenze, kuyinto enhle asali kwenze, kodwa kwenze ngezikhathi ezithize ngoba uyazazi ukuthi into iphethe ingozi kanjani. So ngaleyo ndlela ke bafowethu ngicela ukuthi abafowethu baqhubeke basubscribe i-channel bafowethu isazokhula ngendlela eyisimanga. Umsebenzi uyenziwa ngendlela eyisimanga. Ngifoneleni, ngikhona
I'm available. So just want to say thanks a lot to a lot of people who don't understand even Eki, but they still there trying to keep up with me. So I'm going to come up with more English videos that I'm going to do. So just hang on there. But as long as you call me, there's definitely communication, there's definitely a way forward, there's definitely help. So just call me, find a way, call me, and none of what we are talking about cannot happen to a human being. As long as you're a human being and you are here in this world, the resources God gave us are the ones we are using, and it will help your life too. So come guys, if you have a calling, come. If umuntu uyathwasa kunenselele enkulu esiyitholayo ukuthi when people have a calling, they do the whole process, and then umuntu mayesephuma umsebenzi awusekho seziyavaleka into zakhe. Izinto zomuntu zivalwa yini umuntu enethongo? Bafowethu inyanga yiyeke ukudlala ngabantu. Inyanga ngiyanicela, ngiyaninxusa bafowethu, ngicela angilwi ngiyaninxusa, ngiyanicela uma nenzela izinto abantu, enzelani abantu izinto ekuyizona, enzelani abantu izinto ezizobaphilisa, enzelani abantu izinto ezineqiniso phakathi. Umuntu umumnikeza izinto, umuntu umtshene iqiniso, ungamfihleli umuntu, umtshene iqiniso umuntu. Abantu badlalile ngeingane zabantu bethi bayithwasise mase beqeda bengayikhiphi nomsebenzi. Ingane yabantu iphuphe ingane yabantu iphuphe ngendlela eyisimanga ingane yabantu, izisole nokuthi iyayiyothwaselana ngoba ayikhishwanga ngendlela ekuyiyona, ngoba akalashwanga ngendlela ekuyiyona, ngoba akanikezwanga umsebenzi into osuke ekufanele ukuthi uyenze ukuthi uyinikeze ingane isebenze, manje uyivulele into zayo zivuleke. Angazi ukuthi abafowethu benza kanjani. Bafowethu asilungiseni lelo phutha lelo, singathi silwa into yethongo kodwa ibibulawa abanye bethu. Ningawubulali umsebenzi wethongo, ningawubulali umsebenzi wedlozi. Abantu abakhishwe edlozini baphume bayosebenza impilo zabo yishintshe. Ungakhipha umuntu la umkhipha khona ekuhluphekeni, uphinde umbuyisele emgodini omnyama kakhulu ke, ngoba manje sekunethongo, sekunedlozi elingelihle empilweni yakhe. So ngaleyo ndlela leyo bafowethu, abantu abeze bazolithola kakhulu usizo. Yathwasiswa bafowethu ebathenjini. Umuntu mephuma uphuma nesikhwama bafowethu, umuntu phuma nesikhwama ahamba yosebenza, umuntu alekelelwe, akwesenza follow up ukuthi lo muntu njoba simkhiphile uphumile wahamba wasebenza yini, basizakala yini abantu, basiza ngendlela ekuyiyona yini. Konke lokho siyakulandelela uma sikukhipha ethongweni, ngoba akufanele sikhulume into ethongo kubantu kodwa besiphinde ibulawe abanye abafowethu. So ngiyacela ukuthi abantu bafone bafowethu bazolithola kakhulu usizo. ukhona u-Anelo Wamthembu Lucifer. Kusenjalo akushintshiwe bafowethu, abantu bayaphekwa ebhodweni, ungena ebhodweni elivuthwayo uphume umuntu omusha baba, uphume uright, uphume into zakho ibonakale zenzeke into zakho. Musani ukuleke nihamba nithwele amafa amnyama, nithwele ichitho, nithwele yonke nonsense lesemzimbeni ehamba yakheka, enye yaboshwa, iboshwa ngisho isidalwa sakho ngoba sigezekile kahle. Umuntu uma kuwukuthi namthatha namfaka emgodini nimbambisa izikhali, lowo muntu loyo uzobuya ayidle yonke impilo yalowo mndeni ayiqede, hayi ngoba ethanda, ngoba ufuna ukuthi nimphuceleze ayikhali namshonisa nazo phansi. Umuntu uyahlanjululwa aphuce izikhali umuntu uma namthatha nomfaka egodini nezikhali. Lungisani lawo maphutha siswami, babwami, gogo nomkhulu, mama nobaba, yini enihlala nezimfihlo, khiphani leyo nto esifubeni, nitshene izingane ziyilungise. Siswami bhuti wami, ngicela usukumele umsamo wakini, ngicela usukumele umuzi wakini, ulungise umuzi wakini. Leyo nto ayizokuphazamisa ukuthi wena uhlele e-office noma usebenza la usebenza khona, ayizokuphazamisa impilo yakho, kodwa lungisa umsamo wakini ukwazi ukuthi into zakho nawe uma uzenze emhlabeni zenzeke kahle. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, niqhubeke nisubscribe, nifone u-Anele ukhona. Siyabonga kakhulu.